But well, I apologize guys. If mhlambe yazi kunabantu ebebangithanda wholeheartedly. Umuntu akhale mangifika. Yibo abantu engibacabangayo labo. Ethi ngidede abanye vele it's not per se ukuthi kumele bakhale, but ke that's when you can see. Yabona? And mhlambe nina zange niyilone lapha. Mhlambe zange bayilone, but I'm sorry guys. I'm sorry kulaba engibahethile, abantu ebebangithanda ka like straight, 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 straight. I'm really sorry guys. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu for nina. And ngiyazi ukuthi sometimes amakhona ama comment wenu na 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 abuya from a good heart, you understand? 'Cause like nami I think bengeke ngi-understand ukuthi awu kuhamba kanjani, yabona? But again, I'm sorry guys, I'm sorry. Like le yiyo i le official video. So kusho ukuthi leya izolo ya bengiqinisile, it's just that ngithi abanye abantu bafuna ukuthi mhlawumbe uzukhale ke. But ngibonile ukuthi no man, ngihethe nabantu ebengingamelanga ngibahethe, bengilwisa nabantu ebengingamelanga ngibalwise. Uyangithola? So ebantwini abangilandelelayo like straight up, straight up, straight up, I'm sorry guys. Ngiyazi abanye nibheke kimi na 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 na. Yabona? So sisonke, mina nginani, yabona? Obviously the aim yama haters guys ukuthi ngiyeke, you understand? And ebhekani ngitsheleni something. Angiyindawo. Sorry. Bhadalani inyanga zenu kahle. Yangana mina manje, kwamanje ngisakhuluma nabantu abangithandayo. Nabantu vele abahethekile. You understand? Angifuni ukuthi South Africa, because manje if ngizothi South Africa senginifaka nonke. Ngifaka nabantu abangabe bangengeni le ndaba le. You understand? So injalo bafethu. Sisese on. Mina ngiyanithanda and khona and ngiyazi futhi. Ngiyazi ukuthi nani nangifrostana too much. Too much. Ngiyanifrostana. In fact ukuthi nje angeke ngazi, angeke nginazi ukuthi nabo bani. But singibo kumele nginenzele something. Ukuthi angeke nginazi, but kunabantu ebebangimele. Kunabantu abangimelile la, bangimelile from day one. Barayi, lamalatha, lamaskotsonitsa. I wanna apologize in English. If you want me to apologize in English, I don't know. I won't. I don't want to. Manje angazi ngoba nala angeke akunama subtitle. Yangithola. So abangizwile bangizwile guys. I'm really, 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 really apologetic about my actions and everything. You understand? Because nambe sengikwatile manje, ngikwatile ukuthi yabona wena ungayenzani bakusukela wena. Ungayenzani abantu bakhuluma amanga ngawe. But ngabona ukuthi oh isa ngilahla iside. So ayidlishiyele bafethu. Ayidlishiyele mina ngilwi. Angilwi. Angilwi. I-crusher angiyithandi, i-crusher iyangibhora. Mina ngumuntu wakudala, kunakudala ngibhema izolo. Skero. Ngithola. So mina sengikhulumile nabantwana basekhaya nama fans wami. Abantu ebekumele ngixolise kubo. Abantu abamamela umusic wami, you understand? Abantu abangisupportayo. Mina sengikhulumile nabo, ngiyaxolisa futhi bafethu for ukuniphatha kabi. Ngiyaxolisa. Bese mina sengikhulumile nama fans wami. Sengisele nama hater ke manje. Abomasimba. Mina sengisele nama hater ke manje. Sengisele nama hater.